Sanbonani, welcome back to Umakeba. In today's lesson, we will be focusing on everyday questions in isiZulu. Uyaphi? Uyaphi? Uhamba nobani? Uhamba nobani? Ukephi? Ukuphi? Ukephi? Wenzani? Wenzani? Uthini? Uthini? Utheni? Utheni? Ubuzothini? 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 Usufikile? Usufikile? Ubuya nini? Ubuya nini? Kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthini? Ulambile? Ulambile? Usudlile? Usudlile? Nikephi? Niyaphi? Nizoyaphi?